But I hear, kodwa ngizwa Jacob. uJakobe. In the Bible, Lithi iBhayibheli, you shall hear uzozwa the word. izwi. Not you shall feel the word. Ayisho ukuthi uzozizwela. You shall hear Uzozwa the word. izwi. Bazalwane remo Sila because we hear it the ngoba way. sizwile izwi. Kuna le batho ba bang ka kwa ntle ka kwa. Kunabanye abantu la ngaphandle. Tsamaya o tla ba bona. Hamba uzobabona. They feel like us. Bona bazizwa ngathi yithi. They feel like us. Bazwa ngathi yithi. They can walk like us. Bangahamba ngathi. Bari bone bari kopisi. Basibonile bona Le basikopisha. dithansi ba di zama. Hayi lokushaya abalimi They bayakwazi. feel like us. Bayizizwela But they are ngathi. not like us. Bafuna ukuhamba We njengathi. don't go by feelings. Thina sahambi ngemizwa. Are you hearing me, Bazalwane? Amen. We don't walk by feelings. Asihambi ngemizwa.